Mzilikazi bangela siyabangena ubaswahili winkulu ushoda ngane shumi iqothe la cost ishumi 1+1 nayi ingane kodwa ngathi ncane lengane ayikho ncane kufanele nganisheyi awunayo manje usufuna ngoshwe uzoboshelwa mfethu ama-2000 la uyazazi lengane enjani uzibona ku-Facebook izokuqoma ayintana ngazidla ngani bukithanga boy okay bheka ithanga nje kuphela sawubona yebo sawubona njani ngiyaphila wena njani ngiyaphila ngisacela ukubuza inkosazana konje ibizwa ngoba igama ngomandisi igama nangabuba hayi mina bangibiza ngomntamarishi aka Zethembe aka Sithera ngisacela ukubuza ngabe weNazaretha ayi cha indaba kwenza ubuze lokho ngibuza ngoba phela ngibona lokho phithizela nje la ebuhleni Mandisi aza ngifuna lo ngimosha isikhathi kakhulu empeleni ngiyakuthanda Mandisi hawu ngempela yeah so like ngibona nje sijola kumnandi kuyimina wena so into ethi u11 kube khona inkinga ke la yini inkinga manje uthi ufuna ukujola nami njengoba usho kanje kumele nomngane wakho ajole nomngane nami phela ngeke ukuzomngi abesingile khona umngane wakho hayi ayikho inkinga lapho ukhona umngane wami Mabhece usho kanje yeah awu ngombizi hey Mabhece shayisa ngala shobula futhi sazi nginenkinga la futhi cabanga phela futhi manje uthi ngajola kodwa under one condition uthi wena kuzomela ujole nomngane wakho uzojole hayi ayikho inkinga lapho shanje uthi ayikikinga akiya ngimbizi mnge wozalana baby okay nali mama ke mama lakho leli chapula ithe umngane kaMandisa kumele ajule nomngane wakho ilokho engikushilo uyena umngane wakho lo mbumu hlanjani silebhuda lesi mina ngiyibhuda mina ngijole nesilebhuda mina mama matching outfits hayibo silebhuda ngiyibhuda mina ngeke nikubone lokho akhohlwana awungeke welike if ukuthi umngane wakho atshona umngane wami until is off Mabhece mfethu jona nalo muntu uboze ngilahleke isikhathi sikanjani la inantshi leli inantshi azothina amajida ngicela uze ngala sizoyikhuluma ekseni mfethu yabo thoda kwelahleka lo muntu thoda nalo muntu mfethu yabona sibathathe manje mfethu wonke umuntu yazi ukuthi ngiyibhuda isilebhuda lesi uzotsho kanjani isilebhuda come on Mabhece mfethu lo muntu emfunela wena manje uzomluza futhi afethu inantshi leli azothina amajida so kade ngishaya inantshi Mabhece buka sipheso fihla ayekho umuntu ozokwazi le ndaba mfethu azothina amajida ngekazi amajida mfethu ayike Mandisa uvamile umngane wami ukuthi wow ngane yeah so thina yeah bye mngani hayi isikhona isikhathi ukuthi sisenze njalo WoKiss hayibo Wenzani? hawu siyajola nje Jola noba. jola nawe Hayi bo kahle bo. Mina ngijona nabafana mina. hawu kanti usona silebhuda Lebhuda mina. futhi umngane wakho sewasho lapho uthi wena usilebhuda nje Mina bethu angisona isilebhuda first. kuza kanjani Lalela ngichazeleke. Mina ngisesona isitabane.
The reason why mfethu ngenza kanjena ngifuna umandisa mfethu. Yazi manje ngiyamthanda kodwa akuboni lokho yabo lonto leyo. Manje mfethu njengoba ngisondeza naye kanjena ukafika ngisho nasekhaya sigadlishane mfethu. Yabo ngisho ugeza phambi kwami ngibona yonke into mfethu. Ngibona ukuthi kodwa bogcineni ngizomjikela. Hayi ngeke mfethu yangiropa mina sezangithembisa ke phela ngibe hon for mahala. Hayi kumele unginike ngeke. Funa ngikunike? Hayi kumele unginike. Funa ngikunike? Hey. Phethe ndatha la ukuphethe. Angiphethe. Phethe. Kanti njani eThekwini? So uyangithanda ngempela? Ngithanda ngempela na. Vele proof. Umngani walo unqabela ukuthi ejole nami. So nje the deal is off. Nqaba nayo. Ngumhlaba impilo ngiphila ngongabi nandaba ngilomhlaba ofuya amaxoki nabathathi bendaba imina umhlaba ngishintsha isilenda sijike sibe nomkhaba ngiphethe impilo zabantu ingakho bethu umhlaba uyahlaba vele kunezono ngoba